Ungafisa ukuthini enganeni yakho, ey'nganeni zakho usugoqa njengamanje? Mfethu. Ukuzoshare udaba lakhe. Baningi abantu abazofunda enkulumweni yakho. Okugcina yini ongafisa ukisho ey'nganeni zakho? Engafisa ukusho ey'nganeni zami ukuthi ngiyayithanda, ngiyayihlonipha, ukuyithanda kwami nokuyihlonipha kwami azisiyona imbangela yokuba kuleli zinga lempilo engikulona noma kulokhu engibhekene nakho ngokwesimo sempilo nangokwey'nqumo engayithathela zona mina engingayithokozeli njengamanje. Nkosinathi, Yebo. Mfokazonto. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila futhi. Cha, siyavuka nathi mfoka baba. Uma singaqhubeka kambe lapho esigcine khona izolo noma uthi ngibingelela ababukeli ubakhele phezulu umfoka bani wesinaye ngabe namhlanje sizoqhubeka nani? Yebo, njengoba umphathi wohlelo selishilo igama lami ukuthi nginguNkosinathi Zondo ozalwa kwaMashu endaweni yaka-K. Ngikhulele khona nje kodwa ke njengoba ngikhulele khona nje nabazali bami futhi babantu abahlangane khona kwaMashu early 70s. Nkosinathi, ngaphandle ukuthi singene odabeni la izolo ukuqhubeka la sigcine khona. Yebo. Mhlawumbe ukukhulela komntwana elokishini elinjengomlazi noMashu kungayiphazamisa kanjani impilo yakhe? Masisendaweni efana naleyo endaweni eyamalokishi abazali la okwenzakala khona ukuthi amazinga ezokuthuthukisa kwamakhono kwabantwana lokho bakhipha kubenze bebe busy ey'ntweni abangahlangabezana nazo iy'ngqinamba lezo zempilo. La ingane ehluke khona ezalelwe elokishini nezalelwe emadolobheni kuma-CBDs kulezo y'ndawo umehluko ukhona. Yeah. Nangokwendlela yokuba active kwengane kuyayithinta ingane ezalelwe elokishini ingane ezalelwe edolobheni ngisho nangolwazi ngokomqondo nje. Lezalelwe edolobheni inolwazi noma yazi okuthe thuthu kunale eqhamuka emalokishini. Engingabala ukuthi ngisho nangokwezinga lezemidlalo sisalele angeke sasola umuntu ngalokho kodwa fanele ukuthi
kube yithina esisukumayo njengomphakathi kube khona esikwenzayo ukuze kwazi ukuthi kushintshe impilo zabantu ngokubona ukuthi intsha yakithi isalele kangakanani emathubeni ezemidlalo. Mathuba ke maningi ke eMzansi njengoba sazi ukuthi kuyizwe elisandlondlobala ngisho nakwezomnotho. Angeke sabheka okubi phela kodwa nokuhle fanele sikubheke ngoba njengoba kuthiwa ibanjwa isemaphupho libunjwa lusefa. Yebo. Ugotsho semanzi. Yebo. Mangibuyela endabeni yokuthi ke kunesisindo esingakanani elokishini nasedolobheni. Isisindo esiba khona ukuthi kunemidlalo ethile ingane yasedolobheni ekwaziyo ukuhlangabezana nezimfuno zaleyo nhlobo yemidlalo. Uma ngilinganisa nje njengokubhukuda. Ukubhukuda yebo elokishini siyabhukuda endaweni ezingabhephile futhi kuthola ukuthi kwesinye isikhathi bekuphuma indle ngihloniphise nje ngaleyo ndlela bekuphuma indle uthola ukuthi ingane ayinakile ukuthi kunendle echithela kule ndawo ebhudela kuyona mhlawumbe lithe ukuba buqamama kunala esuke idlala khona. Njengoba zenza leyo nto iyakhombisa ukuthi ikhono likhona ngoba ngeke ubhukude ungafundiswanga. Bona bafunda ngokubuka lokho okukunikezayo ukuthi amakhono akhona endaweni esemalokishini. Njengoba bengilinganisile ukuthi ukubhukuda ngingasikona kuphela ukubhukuda njengomdlalo futhi weqalamba ekuthiwa icricket. Nawo futhi umdlalo othi awube indlala emalokishini kakhulu. Nayo ibhola lombhoxo esilibiza ngokuthi rugby nalo futhi liyinselele ukuthi abantwana basemalokishini bekwazi ukuthi behlangabezane nezimo zokuthi bekwazi ukuba ingxenye yaleyo mdlalo bengagcini ngokuyibona kumabona kude kuphela. Ukulungisa ke isimo esifana naleso ithina bantu esikhona angesakhomba inkathi edlule empilo ukuthi ingoba saba nengqinamba ezithile ukuze singakwazi ukuthi sifinyelele kuleli zinga elithile lomhlaba ngoba asibali ngokwamalokishi noma ngokwezifundazwe ama province ukuthi siqhathanisa zona kodwa ngeSouth Africa ibalwa emazweni omhlaba. Kanjalo ke nezinto ezizenzayo kufanele zibe seqophelweni nomhlaba ngokunjalo. Ukusalela ngemumva nayo imidlalo yase-icing o-ice rink omunye ngakuthatha mhlawumbe njengehlayo ukuthi ukuhambe e-icing ngikufunde sengimdala. Into bengingayazi ngiyibukela ukuthi i-ice likhona ko-Ireland laba kulezi ndawo nama-ice bengazi ukuthi i-ice likhona kulezo ndawo kanti kukhona amagumbi la elikhona khona i-ice okwazi ukuthi nomuntu wala eMzansi ekwazi ukuthi ethole amathuba afana naleyo ngoba kunanemidlalo yakhona efana no-hockey ledlalo e-icing kodwa mawungatshela ingane yaselokishini angeke iqonde lokho ukuthi ngabe ukhuluma ngani. Kanjalo ke angeke sahuba ukuthi kufanele ukuthi sithole uxhaso ama fundings ngokwaleyo midlalo kodwa ke asike sisukume thina kube khona esikwenzayo sebeyobona la abangafaka khona isandla ngokwento eyenzakalayo abayibonayo ukuthi inawo umphumela einganeni nasempilweni zeingane njengoba ingane edlalayo ikhombisa impilo futhi ikhombisa ngisho ukuthi
usheshe uyibone mayinencindezi noma ingayiphi indlela mangabe isemathubeni ukuthi kumidlalo le esibiza ukuthi ama-sports. Kanjalo ke nezasemadolobheni njengoba kade ngichaza kuma-townships nakhona lapha kuma-CBDs ma-Central Business District indawo efana nalezo yebo ke kuyindawo eyinothile zinazo zonke izinto efana nalezo zinawo indawo zokubhukuda zikhona indawo zokudlala ema-ayisini siyazazi empeleni abantu bakhona naseThekwini nabakhona kwaZulu Natal futhi bayazi ukuthi zikhona lezo indawo ezifana nalezo mangibala mhlambe indawo njengase North Beach kukhona indawo ngakuyindawo ethi Somtsewu angeke ngabi ngasho indawo yaleyo building ngoba ngicabanga ukuthi angiphakamisi leyo nkampani phambi kwalo mbona kwami lo mabona kude kodwa indlela yakhike ngayo indawo iyakhombisa ukusalela emumva kwabantu basemalokishini kungasikhona ke ukusalela kuphela kodwa ukukhombisa ukuthi nenhlese yokuba nolwazi yokukhuliseka kwengane engathi mhlambe isalele angeke ngisho ukuthi isalele ngoba akukho engisakwenzile ukukhombisa ukuthi ikhona into engizamayo ukuthi kube khona ukuthuthuka komphakathi kodwa ngokubona ukuthi vele sisalele asinazo ingqalazinda ezisezingeni okwezinye indawo ezingekho khona ukubona ke umehluko phakathi kwengane yasedolobheni neyaselokishini njengoba ukwade ubuzile okuqaleni kohlelo ukuthi ingane yasedolobheni neyaselokishini ihluke ngani ngisho nangokondleka komzimba ngiyaxolisa ukuya kuleyo ndawo kodwa ukuba active noma ukuzikhandla kwengane ngokwendlela yokudlala ngisho umzimba wayo uyawubona ukuthi umzimba womuntu ophilayo singasabalike ukuthola izakhamzimba zokudla kodwa ngokukhululeka nje komoya uyayibona ngisho ingane ukuthi zihlukile eyasedolobheni neyaselokishini ngiyibeke phambi kwakho ngiyacabanga ukuthi ungaba nawo ukubona kumehluko engasho ke ukuthi ke ingane yasedolobheni inamathuba amaningi ngisho ukuphumelela ke empilweni ngokwendlela yezinto ezitholayo noma esondelene nazo iyakwazi ukuthi ibe nezinqumo noma ithathele izinqumo ngokukhululeka nangokusizwa abazali ngoba isayingane idinga ukusizwa abazali kuyinqumo ezithathayo ukuthi ngabe ku5 years noma ku10 years kungabe kuzoba into esaphila yini noma ingoba igajwe ukubona abangani bayo beyenza leyo nto kodwa yona ayikulungele ukuba kuleso simo leso lokho ke ukuchaza ukuthi yebo uma umntwana uyakudinga vele ukulekelelwa abazali kuyinqumo ezithathayo ngoba usangaphansi kwesandla sabo okwenza ukuthi ke izingane zasemadolobheni kubonakala ngathi zona ngokwezinga lempilo ziyadlondlobala noma zazi okuningi kunezingane zasemalokishini kuma townships ukusondelana nenqalazinda asinayo emalokishini inqalazinda lezo ezidingakalayo yebo ama-mall siyawabona kodwa kungabe abantu abazoba kuwona lawo ma-mall ingqondo zabo ihleleke kangakanani Mfowethu cha isidla amaningi esakeni mfowethu uyabona nje kulesikhashana nje sincane endoda
uthe wona ubungahlangani nesikole ubumuntu obalekela isikole lobuhlakani onabo buvelaphi? Hayi kweyobuhlakani ngikuzwa ngawo bengingazi ukuthi kungaba khona isimo esinkulumo esingavela kanjalo kodwa ke ukubona ukugagulwa abantu ukuthi uyinhloboni yomuntu bingakho mhlambe kwesinye isikhathi kuba nzima ukuzithola ukuthi wena ubani ngenxa yokuthi kwangconya mhlambe into obungayazi lokho kunginikeza ukuzethemba but self esteem ukuzethemba uyingane nje kubalekile ukuzethemba ngoba ukwazi ukuthatha inqumo ukukhuleka. Ungena kanjani ezidakamizweni? Uqala kanjani ogwayi? Ikhula kanjani lento izigcine manje iyokufaka emgaqweni lapho usuhleli khona? Kwezidakamizwa ngingayikheli phezulu. Kwezidakamizwa iqalanga ngokwezidakamizwa yaqala kancane nje ngogwayi. Ugwayi ke abantu abawubhemayo bayawubhema uma bewulahla bengabi nakho ukulandelela ukuthi ngabe kucishile noma kwenzakalani kupheleliphi. yebo ilana ke inkinga eqala khona ke ukuthi ngiyingane ephila ngaphansi kwenkolo yobuKristu noma ngaphansi kwemfundiso zobuKristu bekuyihlazo ngempela ukuthi ungangibamba ngisephutheni noma ngeke kube yihlazo kumina ngaleso sikhathi kodwa ke ngokuhamba nokukhula komuntu ugcine bona ukuthi benguhlaza umndeni wami ngaleza zenzo lezi efana naleziyana izenzo ke lezo engicabanga ukuthi ziphambene vele nezimiso zenkolo esingaphansi kwayo njengakho ukubhema nokuphuza abanye bengayivikela ngokuthile kodwa ke asikho lapho la esikhona ukuthi ke ngaqala kanjani ukubhema ngaqala ngokucosha intombi ezivuthayo ngoba ezayicimile ngangazi nje la ethangana futhi umentshisi ngizothi mangufuna ngizothi ngufunelani ngoba angikho esigabeni sokuthi nginganikezwa ngisho umentshisi ke nje ukuthi ungaba mina ngangicosha ugwayi ovuthayo kubantu asebekhulile noma ngithi abantu abadala ngucoshe ngubheme ngendlela yokuthi ngiyafihla ngiyazi vele ukuthi lokho engikwenzayo kuphambene nomthetho unembeza ongitshela ukuthi engikwenzayo akulungile vele bese kuba khona ke ukuthi yebo uyakwenza lokho kanti vele unembeza usukhulumile kuwena wakutshela ukuthi vele okwenzayo akulungile yebo uma uyingane ke yonke into yinhle phambi kwamehlakho ngoba esuka imnandi ngaleso sikhathi uma ngabe imnandi ngaleso sikhathi akekho umuntu ongakekisa yona ngaleso sikhathi ngaphandle ukuthi eyifake ecathulweni zakho eyizwe lento oyizwayo bese kuma ikutshela ukuthi no lokho kumnandi yebo kodwa kunezingqinamba zakhona ngaphambi kokuba sifike kwisiphetho kunezingqinamba zakhona ozohlangabezana nazo ezu1 and 2 and 3 bese kuya ngokuthi ke inhloboni yento engalungile oyenzayo ngokwengqinamba zakhona ngoba ingqinamba ihlukene ngokwenza kwethu kwezinto ekubalula kumchazile umuntu ukuthi ungakwenza ukuthi hayi ngokugxeka kodwa ngokubonisa amasayidi athile la ungakhubazeka khona ngokwempilo
ingwangabona manje kodwa ngoba umuntu omdala uselihambile leli banga okulona useyazi ukuthi kwenzakalani. Yebo ngangabona ngaleso sikhathi kodwa ngoba usekhulile useyazi ukuthi uzohlangabezana nani noma ngeke kube yikhona ngqo kodwa ngokungathekisa uyazi ukuthi izingqinamba ongahlangabezana nazo zingakuholela ekuthenini ungabisakwazi ukuthi uyithokozele impilo yakho ongayiphila mhlawumbe emva kweminyaka eyishumi ezayo. Yena usuke sekwazi lokho ukuthi kuzokuthikameza lokho njengomuntu osekhulile-ke. Thina-ke siyintsha ke sihlale sazi-ke noma siyitshela ukuthi siyazi ngoba suke singahlangabezana nalezo iy'ngqinamba kusuke konke kusamnandi ngokwaleso sikhathi. Lana-ke obungibuza khona ukuthi kungabe ugwayi noma ungena ezidakamizweni ngaqala kanjani? Yebo ngaqala ngogwayi. Ngangisemncane uma ngingasho ukuthi imuphi unyaka cha akekho ongakholwa kodwa owaziyo ukuthi mawucosha ugwayi ungawucosha noma uneminyaka emingaki as long ukwazi ukuhamba ingqondo yakhe sikwazi ukuthi ihlukanise okuhle nokubi ungawucosha usithele ubhema mhlawumbe bekubamba mhlawumbe emva kweminyaka emihlanu ukuthi uyabhema. Uma ngabe yenzeka-ke ukuthi bakubambe emva kweminyaka emihlanu suke sekonakele kakhulu. Lokhu-ke okuchaza ukuthi ekukhuleni kwengane eyomfana noma yentombazane umzali uyadingeka eduzane ukuthi ebe nobudlelwano obuhle nomntwana wakhe. Lokho ubufakazi bokuthi umntwana wakho uhlala naye endlini. Kwenzeka kanjani ukuthi ungamboni ukuthi uyabhema ukuze kuphele iminyaka emihlanu? Yebo uyakwazi ukufihla lokho ukuthi ungakuboni. Ungakusola kodwa akukho ozokuthola okukhombisa ukuthi lokho uyakwenza. Uma uzobheka amaphakethe cha khohlwa amaphakethe ngoba engayisebenzisa ngisho iplastic le efaka imali ubeka izinto eziqondene nokubhema. Lokho-ke akushili ukuthi ongemuva akushiyi ngisho imvuthu ngoba iseplastikini mhlawumbe usungayibamba uma ikhohliwe iplastic kodwa ngasiphi isikhathi ngoba wena uba khona ekhaya komgqibelo nangesonto okusho ukuthi uyakwazi ukuhlela kahle impilo yakhe ungekho eduze wakhe uyakwazi ukuyihlelela ngoba vele umzali wami asixhumene ngaleyo ndlela le yokuthi usengakwazi ukungibona ukuthi sengibhema ugwayi. Ziba khona indlela zokuvimba lokho ukuthi kuswakale ukuthi usebenzisa ugwayi. Bayazi abantu ababhemayo noma ngeke ngakugagula lokho ngoba akekho umuntu esimnikeza ulwazi lokuthi izinto uyifihla kanjani kodwa konke sikubeka etafuleni ukuthi akube sobala nakubazali bazi ukuthi umntwana ukhuliseka kanjani. Mawuqhela kuyena futhi iziphi ingqinamba ozohlangabezana nazo kwiminyaka emihlanu kuya kweyishumi uma ungabe ungasondelene naye kuba nezingqinamba osondelana nazo noma ubhekana nazo umzali ugcina mhlawumbe kwesinye isikhathi usola uNkulunkulu kanti into ebidinga wena ukuthi uyisukumele uyenze ungayibeki emkhulekweni kodwa usukume wenze ukuze kuzokwazi ukuthi uhlangane maphakathi ukuthi cha umzali uzamile ukungenza ukuthi ngibe umntwana oba busy. Uma ngiba busy angihlangani nezingane esezingenile kulezo zinto ukuthi nami ngingene ngibe nolwazi lokuthi izinto ezifana nalezo zenzeka kanjani. Ukuba kwezemidlalo usiza kulezo zimo ezifana nalezo noma kunciphisa amathuba ukuba ube expose ezimeni ezifana nalezo zogwayi
nokuhlangana nabantu eningekho mqondo munye kulokhu osuke ukwenza noma osuke ukuphila ngaleso sikhathi, ngoba lokhu okuchaza ikusasa lakho yilokhu oyikhona njengamanje nangendlela owenza ngayo izinto. Umzali uyakwazi ukubona ukuthi ngabe ibanga lakho lempilo lingahamba lifike phi, ngoba ukuzele phela uyakwazi. Noma ungaqamba amanga uyakwazi uvula umlomo ukuthi qamba amanga noma uqinisile yini, uvula ungakakhulumi, kodwa umzali wakho usuke esazi ukuthi lokhu engikubuza kuyikona noma kusikhona. Kodwa lokho phela kuqinise kakhulu kubazali abakwazi ukuhlala nezingane zabo bexoxe nje. Ukhula nini ungena konsango? Ukungena kwensangu ngiqale noma ngeke ngithi ke ngigange ngensangu ngo-96 bengineminyaka eyishumi ngaleso sikhathi. Angeke uyicabangele ingane ukuthi ingasebenzisa insangu kuleyo minyaka nje. Ukuthi ngangiyithola kanjani insangu? Yebo, nganginayo indlela engangiyithola ngayo ngaphandle kokuyithenga. Ngangiyithola noma ngithi sasiyithola ngoba abantu abafowethu engikhule nabo abantu esenze izinto ezifanayo futhi nasempilweni, noma bekhona ke abaphumelela ngokwendlela ezithile zempilo, kodwa besikhula ubone ukuthi simqondo munye njengoba sikhula. Njengoba simqondo munye ke njengoba sikhula nje, komunye wabangani bami noma ngithi bethu, njengoba besikhula siwumgengana wabafana obuzingela khona emalokishini, ngoba kunendawo ezamahlathi. Bezingela besidlala imidlalo yasemahlathini, besidlala izindlu. Ilana ke bekucaca khona ukuthi kungabe uyinhlobo yomuntu kuleyo mdlalo leyo. Abantu ababeyidayisa insangu ngaleso sikhathi ake ugwayi wesiZulu noma ugwayi wesintu, abantu ababewudayisa ngaleso sikhathi ubungekho emthethweni, ububophisa ngendlela yokuthi ububophisa ngendlela yokuthi uma ubanjwe kumuntu onsundu noma ubanjwe kumuntu omhlophe, kunendlela ehlukile abaphatheka ngayo. Mayikhona ke indlela ehlukile abaphatheka ngayo, lokho ke kuba nomthelela futhi nakuthina siyintsha ekhula ngaphansi kwabantu abadayisa leyo nhlobo yesidakamizwa. Ingane esuke kusona, indlela efihleka ngayo noma indlela ebekeka ngayo, babe ngasinakile noma wayengasinakile ubaba thizeni ukuthi indlela ebeka ngayo lo gwayi wesiZulu kuney'ngane ezimbonayo ey'dlalayo, ngoba yiy'ngane umqondweni wakhe uthini, yiy'ngane. Kanti thina siyababuka uma bebhema ukuthi angathi into emnandi le eyenziwayo, ngoba nabo abantu abadala bahlangene bayisixuku. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi iyona ndlela yempilo leyo emnandi. Lokho ke kuwubungozi ekukhuleni kwengane kubantu abayizungezile. Sengisho emphakathini ephila kuwona, kubantu abayisurroundile, ukukhula kwengane kuba nomthelela. Esingasho ukuthi ilokishi ephuma kulona ingane iyisibuko salelo lokishi.
wena ongaqhamuki kulelo lokishi ngoba ubona indlela eyenza ngayo bese yakutshela ukuthi isondelene nezimo ezithile. Ukwenza kwayo sekuxoxele indaba ungakakhulumi nayo. Yebo, ungakakhulumi nayo. Ukubona kwakho lokho njengomuntu omdala futhi uyabona ukuthi kufanele ngimphathe ngale ndlela ngoba sengibone lokho okufana nalokho. Mawuqala-ke ubhema ukungathandisisi kahle ukusondelana nabantu ngoba phela wena usuwenza ukuhlukile kunabo. Bona basenze kobungane, wena uyingane kodwa usenze kobungane. Usho ukuthi ngingasho ukugcwala umlomo uthi kunesiteji noma kunesigaba esithile empilweni ususijombile. Ngabe usuqine kangakanani ukubhekana naso? Ingqondo yakho ngabe iqine kangakanani ukubhekana naleso simo? Yebo, ingane siyazi sonke ukuthi isamtekenteke. Okusho ukuthi kulelo zinga lengqondo mengasheshanga yalithola usizo izoma kuleyo level ngokuphazamiseka phela ukuthi sebenzisa izidakamizwa ezidakwa vele umqondo. Ukudakeka kwengane umqondo akululanga futhi ukuthi uphinde ubuyele esimeni njengoba kade unjalo ngoba ingane iyamukela kalula okwenzakalayo kuyona. Ukubhema-ke besibhema sibe iqoqobana labafana ngoba laba kade sibona ukuthi abahambisana lokho esikwenzayo besibacashe la sibabalekele sibadukele ngoba phela bebezosiceba ukuthi hayi obani sathi beqala benza izinto ezifana lezi. Okusho ukuthi sekuqala kokuqhekeka kweyingane noma engithi kwaqala ukuqhekeko kubantu engangithi abangani bami. Sekuhlukana kwenyoni, inyoni zohlobo zindiza ngandawonye. Kunjalo lokho kufakazela leyo nkulumo. Njengoba kunjalo-ke ukuthi sengiqala-ke ukungena kuleso simo, cha phela nami ukuthi ngikwenza ngikhululekile, ngikwenza ngiyasaba phela ngithi ekhaya kunenduku. Ubaba-ke usewumuntu osebona nempawu ezithile ezihlukile ukuthi awu engathi sekukhona osekwenzeka kodwa late ngoba phela asibonani kuseni sibonana ntambama esebuya esezodla enze lezo zinto bese yalala. So ngaleso sikhathi asinaso isikhathi sokuthi singahlala ndawonye sixoxe nje, ayibone lento afuna ukuyibona, ayibone lento angayazi. Ngoba phela kube waye azi ukuthi ngiyabhema wayengeke esimele leso simo leso, zikhona inqumo ayengayithatha mhlambe ezazizongivikela kulokho ukuthi ngingaqhubekeli ukubhebhetheka. Ngaleyo ndlela ke okusho ukuthi ekubhemeni nasekuqaleni ukubhema bengiba neminyaka ethile ngoba bakwazi ukubona ukuthi ngiyabhema ekhaya. Abangitshelanga abahlalanga nami phansi kodwa ke ngezwe ngenduku nje isisho sekuthiwa ubhemelani. Asikho isiyalo njalo kodwa kukhona induku. Ngabe kukutshelani lokho? Ngabe ukutshela ukuthi asinaso isikhathi sokuxhumana nabazali sixoxe. Yebo umkhuzile uzwile ugwayi noma insango ugwayi wezulu mangingena endlini wawuzunuka ngoba nakho kuyimina engingenile. Wazi uthatha isinqumo sokuthi angimshaye
uma uthatha isinqumo kusangenzeka ukuthi bengingabhemi bengihleli nabantu ade bebhema. Ngabe ingqondo yami uyenzeni ngaleso sikhathi? Akusachazeki phela usungishayile. Okusho ukuthi-ke ngizama ukuveza ukuthi kubalulekile ukuxoxa ney'ngane nokuhlala nazo. Ngoba usheshe ubone uma kunesimo esonakalayo. Bangishaya-ke ngokwendlela yokuthi babethi bayangiqoqa. Uma bengishaya-ke bevele phela ngishawa ngoba bengumntwana ohluphayo ufethu vele. Ngizosho ukuthi bengigangile nje ngokwendlela yokukhula kwey'ngane. Siyazazi iy'ngane zasemalokishini njengokuthi singabi nawo amathuba ezemidlalo ethile esiyithandayo. Lokho kuholela ekuthenini ungangena vele ezidakamizweni. Akusithina sonke sithanda ibhola lenyawo. Akusithina sonke futhi esithanda ibhola leqalamba icricket. Akusithina sonke sithandayo futhi akusithina sonke singayifuni. Kanjalo-ke nakuthina mangabe sikhula emalokishini kunezimo ey'njalo ey'velayo ukuthi vele ukushoda kwezimo ey'thile ingakho sibaningi abenza izinto ezingaphusile. Ingoba vele asinazo iy'ngqalazizinda noma ngithi azikho. Mhlampe bengazi ukuthi mhlampe ngiyahloniphisa mangithi azikho ezingeni. Cha, azikho. Kuhle kuvele lokho ukuthi azikho. Uma ngabe zikhona zikomntakabani khona emalokishini okufakazela lokho izakhiwo ezikuleyo ndawo izona ezikutshelayo ukuthi ngabe badla izambane likapondo laba shuthi bakulungele ukuthi bengaba nephula. Mangabe kunjalo-ke lokho-ke futhi kufakazela khona ukushiyana kwezinga lempilo phakathi kwengane yasedolobheni neyaselokishini. Lokhu-ke ukushawa akuzange kunciphise ukuthi ngiyekele ukubhema noma ngisabe ngoba ngangazi vele ukuthi ngizoshawa. Ngiyabhema noma ngibhemi ngizoshawa ngoba ngiyazi mina ukuthi noma ngikhuzwa mhlambe ngoba kusabonwa abantu kodwa sisaba sobabili ngizoshawa. Lokho-ke engikhomba ukuthi kuyayishintsha ngisho ingqondo yomntwana indlela akhula ngayo nokuzethemba kuyamlahlekela. Yamlahlekela ukuzethemba ngoba iyiphi into angazethemba ngayo azi ukuthi mina ngiyashawa. Indlela engikhuzwa ngayo uhlanganisa nenduku phakathi. Okusho ukuthi-ke kulungile-ke ayilimeze etsheni ngoba vele ngumfana. Kuthiwa umfana afanele ekhule eqinile ngoba ngumfana kusho ukuthi mhlawumbe bangiqinisa. Hhayi-ke ake ilimeze etsheni. Kanti-ke ila usuke usungena khona eweni kodwa induku ibe nomthelela. Yebo ngaye eweni ngingayitshela ukuthi ngiyazi kodwa induku ibe nawo umthelela. Ngisho-ke ekukhuleni nezinye iy'ngane uyaye uvele ukuba nodlame uma ngabe uqhamuka emndenini osebenzisa kakhulu uswazi. Kukhona ukushaya ingane, kukhona futhi ukuyishaya uyihlukumeze. Angeke ngahlukanisa-ke kodwa ngoba mawunile ithi indaba fanele usithole isijezo. Kungasona isijezo nje kodwa fanele uqale uboniswe ngalokho. Bese kushiyana indlela izimo ezenzakala ngakhona ukuthi ngabe uyakudinga ukukhuzwa noma fanele uqale ushawe bese uyakhuzwa.
noma fa uqala ukhuzo kuqala bese bekuba ukuthi mawuqhubeka nakho kufanele ushawe ngoba ukhombisa ukuthi umuntu ongalaleli. Kulezo zimo esengithe ngayiveza ngicabanga ukuthi siyakuthola-ke ukuthi induku inomthelela omumbi enganeni ekukhuleni kwayo phakathi kokushaya nokuhlukumeza. Ungena kanjani ewungeni? Ewungeni ngase ngiqedile nje isikole, ukungena kwami ewungeni ngase ngiqedile isikole. Ngingasho nje kwaba umusa khona lokho ukuthi ngikwazi ukusiqeda isikole mhlambe-ke bese impilo ihambe ngendlela ebengingayihlelile ngayo ngokuhlangabezana ney'ngqinamba ey'thile empilweni. Angeke sasola-ke izinto okuyizona ezikwazi ukuthi zisiqoqe uma ngabe siyintsha yasemalokishini, ngoba ukube mhlampe sasikhona indlela yesport engiyithandayo ikhona eduze kwami, ngabe mhlampe ngahamba ngayojoyina kulawo maqembu lawo ukuthi cha mina ngithanda lokho ngihambe ngijoyine, ngoba uma ngingakuchazela nje kahle angilithandi ibhola, angilisupport futhi angeke ungifice futhi ngihlele endlini ngilibuka ngihleli ngedwa. Kodwa ngikhulele lokishini, bonke abantu engihlala nabo bayalithanda ibhola, bayalisupport, bakhule bedlala, bengikhona bedlala, kodwa bengingahambi nabo ngoba bengingayithakaseli leyo nto, ngingakuboni ukubaluleka kwayo. Ukungakuboni ukubaluleka kwalokho yisimo sokuthi fanele uma umuntu ithathele inqumo ungathathelwa inqumo. Ingakho-ke ngabona ukuthi kungcono ngingaliqali ngisho ukuliqala ngoba angiliqondisisi indlela yayo. Okungenzeka okudalelwe enye into, okungenzeka ukuthi bangidalelwe okunye mina, kodwa ngokushoda kwezingqalasizinda ikhona okwenza ukuthi uma uphuma esikoleni uphumele ehlathini ngoba ingekho into ekugadile ukuthi uthulungise impilo yakho ubuvakashelana nalento okuyiyona ekwelusile. Kahle kahle ukuthola ikhono lomntwana nokuthi uthandane, leyo nto ingaba umelusi wakhe ngisho esesehlane ungasekho wena agadwe lento anothando lwayo. Kuyiqiniso lokho, kuyiqiniso ngoba bengingasho nasekuqaleni ukuthi uma ubuka izinga lempilo yomntwana waselokishini nomntwana wasedolobheni ngokwezinga lempilo ihlukile, noma bengasebenza abazali imisebenzi efanayo. Singasho ukuthi banemali sibe ukuthi baya afford ngokwendlela ngokwezinga elilinganayo, kodwa ingane yalo waselokishini uzozibona impawu zokuthi kukhona ukushodana, engangokuthi nabo abazali bayakubona lokho ngoba bayayithatha izingane zabo beyise ezikoleni zasemadolobheni. Ilana eqala khona ubone ukuqhakaza kwedolobha nokubuna kwe-township. Ngizama ukuvezela isithombe sokuthi uma ngithi ukubuna ngisho lo ukufa kwelokishi nokuchachamba kwempilo yasedolobheni akufanele ngabe kuqhelelene kangako idolobha nelokishi, ngoba bahlala
elokishini basebenza edolobheni bayazazi zonke lezi zinto ezenzakala edolobheni bebehlulwe yini ke ukuyithatha emadolobheni beyise emalokishini. Osopolitiki okumele benze leyo nto ama-leaders wethu akhethoba ithina abahlali ubani kufanele ukuthi ebatshele ukuthi yini esidingayo. Ngicabanga ukuthi kwabona bebodwa kumele bazi ukuthi thina siwumphakathi sidingayo. Angeke phela bebhule ingakho sibakhethile. Angithi sibakhethe ngoba bayalazi usizi lapha elokishini. Wena masingakubeka njengekhansela njengomhlali walapha elokishini njengoba usumenshine zonke lezi zinto ezibalile ukuthi izona ezigcina ziphazamisa umntwana. Yini kuzomela ukhunjuzwe manje uma ususiphethe wena uboni nje wena. Ingakho ke kukhona usihlalo nesekela ukuthi belekelelane kwemisebenzi ngoba shuthi umthwalo mawumningi kufanele ukuthi uthukulele komunye ngoba okushuthi mningi umsebenzi wakho makukhona osihlalo noyisekela besebenze ngokubambisana okusho ukuthi angeke nalo osihlalweni esiphezulu sigcine simchofa ngoba usihlalo isekela lakhe liyawenza umsebenzi noma ngabe kuthiwa yena uyahosha inyawo kodwa lo okhona oyisekela umsebenzi uyawenza futhi uyawukhulumela umphakathi. Nkosinathi siba u10 imina iwena nabanye abawu8 sihlala kulomphakathi sishoda ngamanzi bese ukuthi kulabantu abawu10 isikhetho yedwa kuyena ozoba umholi wethu ayosifunela imfuno. Sithi mase simbekile phezulu sikhona yini isidingo sokuthi simkhumbuze ukuthi thina soba u10 kahle kahle ngoba sihlangene sihleli la inkinga esinayo ngeyamanzi. Why kuzomela simkhumbuzazi ukuthi yena ubekwe lapha ngoba sinankinga? Simkhumbuza ngoba singabantu sinengqondo zabantu abawu10 abacabanga into bayenza kwaba into eyodwa ngokusebenzisana kwezingqondo zabo bagcina bevumelana ngezimfuno zomphakathi ezithile ezibhaliwe phansi noma eshicilelwe phansi base behambisa kulona ikhansela bekuyena umuntu obesondelene nabo kakhulu owaziyo futhi ukuthi ke black silele khona. Yebo singakubuka lokho ngaleyo ndlela kanti ikhansela uma lifika kwisigungu la kukhulunywa khona akakhulumi ufike elalela abanye abakhulumayo imfuno zomphakathi abahlala kuyona sigade nalokho ukuthi kungabe ukhuluma kangakanani umuntu esimbekile futhi unamava angakanani ukuthi ngasimela hayi ngoba simkhethe ngoba sizoba onto yami noma ngithi kuhlomule thina kodwa ke sibekele ukuthi sihlomule sonke somphakathi ngoba saqala sabeka umuntu othile ngokumthanda kwethu hayi ngokumthanda komphakathi ngoba phela kanjalo njengoba kuze kuqhamuke wona ama-cabinet nezinye iy'nhlaka ey'thile ziqhamuka ey'ntweni ey'fana nalezo. Umuntu ucabanga ukuthi ukuphethe kanti uphethwe uyisithombe cha akakwenzi lokho athunyiwe kodwa ubekiwe akayithathele iy'nqumo ey'funwa umphakathi uthathwa inqumo eyithandwa idlanzana elithile elizohlomula ngalezo inqumo kanti simbekele ukuthi uyikhansela kanti akasilona ikhansela ubekiwe lokho noma kuthanda ukuthi ukujula kancane kodwa nyakuzwa umphakathi awukwazi lokho ukuthi izimo ezinjalo kufanele ukuthi zivele sidlule isikhathi sencindezi
kusebenza imiqondo emisha manje nezinga lempilo selikhule ngezinga lokuthi singakwazi ngisho ukuthi sibe kusona leso sigungu ngaphandle ukuthi size singene kuleyo meeting leyo ngokusebenzisa ubuchwepheshe, okusho ukuthi siyawulandelela ukuthi ngabe umholi wethu usebenza kanjani. Okungenzeka sifike simthume umholi wethu afike atshelwe kunye lapha esigungwini. Yebo. Ehluleke futhi ukuveza indlela umphakathi ozizwa ngayo ngokuthuthukiswa kwengqalasizinda. Asingathuthukiswa ingqalasizinda ngokucatshangelwa abantu abangahlali kulezo indawo, ngokuthi babone indawo yethu inothile ngokuthile, base bebona ukuthi laphana besingabiya emva kweminyaka emihlanu kweyishumi, cha ngizobe senginawo amandla ukuthi ngingayithenga leya ndawo ngenze okuthile kuzonothisa mina uma ngabe ngibeke wena njengomuntu ozoba ikhansela, ngoba usuke usukwazi ukungena eminyango eminingi kunabantu usuke ubaphethe. Kungathini ukuphawula kwakho ngobuholi bakulelizwe? Okwezwe South Africa isebenzile kakhulu, sikube kucace lokho. Kwiminyaka evile kuwe 300 ontamolukhuni bephethe, kungabe umehluko osuwenziwe ungakanani, ukhule kangakanani kuphethe ibala elinsundu. Khohlwa okubi abakwenzile, lokho kwenziwe ukuthi vele kwayithina la siqhamuka khona asikho ezingeni elifanelekile ngokucindezeleka ngokwendlela yempilo esiphuma kuyona sabantu abamnyama. Lokho bekhona futhi okube umthelela ekubusweni kwezwe. Ingakho ke ngingengisabe ukuthi iSouth Africa yenze kahle kakhulu, ngisho kumazwe ase-Afrika iSouth Africa yenze kahle. Mangithi yenze kahle ngingasho ukuthi ku-10 ngingayinikeza u7. Kunamazwe angakaze aba ngaphansi kwengcindezi, kodwa mawubuka umbuso wakhona iSouth Africa iyona engabahlela labo bantu izibanikeze ngisho amathuba emisebenzi. Kodwa mawuthi ubheka lelo lizwe alikaze lacindezeleka. Ngabe bahlulwe yini ukwenza ingqalasizinda ithuthuke? Yebo besicindezelwe iminyaka ethi ayiboko 300. Thina siyibala insundu ngicabanga ukuthi ayafika ngisho ku-40 yeminyaka, akusiyona ngisho half lo ku-300. Yes, ibala elimhlophe liphethe noma ngithi ke ontamolukhuni bephethe. Lokho mhlambe singaphikisana noma sivumelane ukuthi cha isebenzile iSouth Africa, isebenzile mengakazi yafana namanye amazwe engeke ngawagagula ngamagama khona, kodwa esithi aphesheya. Amanye amazwe awe izinga lemali yaze lafana nelinye lamazwe awomakhelwane bethu, kodwa sithi phesheya baphila kangcono. Abanye baze bavalelwa nje impesheni kona amazwe aphesheya esicabanga ukuthi bona baphila kangcono, kanti ngokungazi cha bayafisa ngisho mhlawumbe abanye ukuba khona la
eSouth Africa bezophila uhlobo lempilo esiphilayo. Asisho ukuthi konke ku-100% ngoba sisacathula. Sifana nengane mawusayifundisa ukuthi ihamba kanjani. Awulindele ukuthi izothi sukuma bese iyagijima. Uyayibambe ngesandla uyicathulise. Nobheka ziyophela nezidakamizwa lapha eSouth Africa. Angeke ziphele izidakamizwa eSouth Africa kodwa ingancipha indlela esetshenziswa ngayo. Lokho okungenza isibalo sabantu abathuthukile noma abahlomulayo ngokuthuthuka komphakathi uma ngabe kuncipha izinga ezisetshenziswa ngalo. Lokho kubeka abantu abaningi emathubeni ukuthi bengabizi igqila zidakamizwa, bekwazi ukuphila impilo ngokwendlela abayifisayo noma ngokwama-levels abawafisayo empilo. Ukwazi ukuyithathela inqumo ngokukhululekile ngoba phela akukho ukucindezela. Ungafisa ukuthini enganeni yakho, ey'nganeni zakho usugoqa njengamanje? Ifethu elokugcina usugoqa bafu. Yini ongafisa ukuyikhuluma nabantwana bakho? Angazi ngathini. Kodwa kuma episode akho mfowethu ngikholelwa ukuthi bayodla amaningi esakeni. Ukhulumile mfowethu. Ukhulumile kakhulu. Ngicabanga ukuthi impilo yakho yonke nje kusuka uzelwe usihlahlele. Ngicabanga ukuthi noma ubani izinto eziningi zizoyenza isense ngendlela oqale ngayo uhambo lwempilo yakho. Nazi ingane ngiyafisa ukuthi zisiqonde isimo obhekene naso. Futhi zifunde kusona nazo zigade ukuze mhlawumbe ingagcina umkhokha lento yokuphelela emgaqweni. Izeke sazi ukuthi akuphelile. Kugcina uNkulunkulu ngempilo yomuntu wakhe. Ngeke ngisho njalo umuntu uma esephumile edakamizweni. Sesibona izinto eziningi thina zenzeka. Empilweni nami sengibona izinto ezinkulu zenzeka ngabantu abasuke sekulahlwa ithemba ngabo.
beshintsha phambi kwami besuka kusona leso sihlalo leso. Lesi sihlalo sesihlala abantu abashonile, sihlala abantu abaphumile ezidakamizweni, sesihlala inqwaba yabantu leso sihlalo leso hleli kusona. Kahle kahle siyashisa leso sihlalo leso. Ila ingqondo yomuntu ibuya khona ngqo. Ngoba sisuke sinesikhathi lapho khona kusekumele ayichaza ukusuka nokuhlala. Ila umuntu asuke yena khona ngqo la. Sikuthatha sikubuyisele emuva la usuka khona. And the more lokhu udaba lakho lukhula luze lifike la ukwashayisa khona izinto. Noma kanjani. Ngeke ama emotions angabi triggered. Cause reality show le. As act la. And umuntu obukayo melaza ku act la. Ngqo siya ngqo. So mfethu siyabonga ukuthi nawe ube ingxenye yabantu abafikayo lapha ukuzoshare udaba lakhe. Baningi abantu abazofunda enkulumweni yakho. Okugcina yini ongafisa ukisho einganeni zakho? Engafisa ukusho einganeni zami ukuthi ngiyayithanda, ngiyayihlonipha, ukuyithanda kwami nokuyihlonipha kwami azisiyona imbangela yokuba kuleli zinga lempilo engikulona noma kulokho engibhekene nakho ngokwesimo sempilo nangokwey'nqumo engayithathela zona mina engingayithokozeli njengamanje, ezingangijabulisi engajabulisi ngisho umzali wami. Angifisi-ke ngelinye ilanga ngiyithole mhlambe nami sengilalele eyodwa yey'ngane zami ngenxa yokuthi ngaba isibonelo kuyona. Ibuhlungu inhliziyo yami yey'ngane zami ngoba angifisi zingibone ngikuleli zinga lempilo noma ngikulolu hlobo lempilo. Lokho-ke kuwukuthi unembeza wami iwona ongilahlayo kuqala, okukhombisa ukuthi engikwenzayo ngabe kuyiphutha kangakanani, ngoba abantu bathandayo awufisi ukubabona bekhala ngawe noma bethungwa ngawe emphakathini osuwubona. Ezinye zeyizathu ezingibeke la engikhona emgaqweni, akubalulekile ukuthi ngilale emnyango noma ngilale emgaqweni, kodwa ukuba ngaphandle kwekhaya lokho kukhomba ukuthi vele usemgaqweni, ngoba nasekhaya bakwazi ukuthi phila nhlomoni yempilo. Iy'ngane zami ngiyayithanda, umndeni wami ngiyawuthanda, ngibazwisile ubuhlungu, ngiyafisa ukuthi beyithole indawo yokuthi bengixolele ey'nqumeni engayithatha nengiyithathile zempilo.
engangokuthi anginayo inkinga yokubhekana noma nasiphi isimo sempilo. Mangisho njalo ngisho ukuthi abantu abasenhlizweni yami umndeni wami. Kanjalo futhi uma uthinta umndeni wami uthinte mina uqobo. Lokho kungangibeka kunoma isiphi isimo njengomama evikela ingane yakhe. Kukanjalo nakumina nomndeni wami ukuthi njengoba ngingafisa ukubabona bekhala ngami ingoba ngiyabathanda. Iy'nqumo engiyithathile zibazwisa ubuhlungu. Ngingasho ukuthi angakulungeli ngisho ukuhlangana nabo ngokwezinga lempilo engiyona. Ngoba bayayazi impilo ekufanele ngabe ngincikele kuyona, hhayi ngabe ngiyayiphila kodwa engicikele kuyona ngokwezinga lempilo. Ukuba khona komzali eduze kwengane yakhe kunomthelela omuhle ekukhuleni kwengane yakhe, ngoba uyayibona umzali futhi ukwazi ukuba nesiyalo enganeni yakhe, ngoba wenza kahle phambi kwengane. Angeke ude ukhiphe isiyalo enganeni ongenzi kahle phambi kwayo. Shuthi umzali ongena siboniso ungakwazi ukuba nomthetho. Uzoba kanjani nomthetho nawe uphila ngaphandle komthetho? Lokho kuphuca amandla-ke okuba umzali. Ngiyakubona ibuhlungu inhliziyo yami. Ingabe Dlodlo noPhapha ekhanda kamenze indaba lelo muntu omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula lajama lichithekile. Awu nina bakamBhudu Bomvu njengegazi, nina bakashishiliza kule maholo lemhlabeni imbhedule. Nina bentu lebande ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu lokhuluma uProfessor Ngwamkhize ngidakwa phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs, okuyingozi noma okuwuhlelo olungaphansi kwesitebele iMPTV1 la isilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo ngoba sebengaphansi kwezidakamizwa. Nakho kumele ukwazi uma ungowesilisa ungena ezidakamizweni uphakathi kokufa, uphakathi kokuboshwa, uphakathi kokushawa abantu ukhubazeke, ngoba abantu besilisa into yokuqala abakwazi ukuthi bekwazi ukufanda ngayo ihabit umntshontsha. Uma ungowesifazane definitely sho ngiyafunga ngawe uzodayisa ngomzimba, ngoba ukudayisa kubantu besifazane ngomzimba ikhona okuseduze nemali ukuze bezokwazi ukuthi bethole into yokubhema. Ngakho-ke uhlelo olumalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu, ukuxwayisa abantu, njengoba ke ngihlale ngisho ukuthi ukuphela kohlelo lolu really makukhulunywa nge-reality show sikhuluma nge-MPTV1 futhi How I Ended Up in Drugs. La siyasilanda khona abantu abakuyo ngqo inkinga futhi okunzima ukuthi bephume kuyona. Ngakho-ke kuyoba buhlungu ngelinye ilanga ukuthi sekunezinhlelo ezinjengo-MPTV1 uphinde wena ubonakale futhi usungena enkingeni le esihlezi sikhuluma ngayo daily. Ngakho-ke siyacela abantu befunde mangabe ubuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ngalesi siqephu, sicela ucindezele usubscribe button, ucindezele ibheli. Siyacela abantu bejoine ne-membership. I-membership ibukeka igqoza kanti ingezinye zezinto engakwazi ukuthi silekelele ngayo abantu, sihambele izikole, sifuna ukuthengela izingane ama-uniform, ngoba izona zonke nezinye izinto ezigcina yilidele izingane ezikoleni, sihambise siyokhuluma nezingane zenu ubukhoma sihamba nabo ukuze bekwazi ukuthi bevikeleke ezidakamizweni, since sibona ukuthi izidakamizwa zisemgangathweni lapha eSouth Africa futhi zidla lubi. Ngakho-ke siyacela abafuthi nifunde ama-episode anjengala, ama-episode engiwathanda kakhulu. Akukho nhlamba, akukho ukukhuluma into ezibhedayo, yinto engabukwa ngisho ingane encane esafunde crash, and umfowethu usenzele kahle uma esiqalela impilo yakhe, usiqalele emumva esese crash. So wonke umuntu uzorelate esitorini sakhe. So bafowethu siyacela
ukuthi nigada abantwana benu nivikela abantwana benu ukuze bengagcini nabo beyithola bephila impilo ababengakaze beze bayiphupha. Igama lami ngoProfessor Ngwamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakaMandlakazi. Masubuka uzofika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni, ngakho ke mina sengcenga.